back to our conversation. Transformation. 3 days later, wa realize ukuthi no, mina ngisingitsotsi. No man, mina ngisingitsotsi. Then yini izinto zenzile spiritual eDanyani or ama activities owayenzile akusizile ukuthi ube ku destination ye rehabilitation. Kule destiny yami but no one helped me. Yeah. I never joined any activity in jail. Yes. Any whatsoever. Yeah. The only activity I joined in jail is gangsterism again. Again. Yeah, waphakamisa. Ngaphakamisa. Waphakamisa umthetho. Yes. Bowushaya uphi umthetho? Bengu number 5. Oh, Big 5. Istapele stand. Yes. BWZ na Faith. BWZ na Groot Faith. Mense van Berlin. Exactly. Van Hitler. Exactly. Maar dat gaat wat ze LSE peace in Germany. Yeah. Maar dat gaat wat ze LSE onze slavers. Yeah. Maar dat gaat wat ze LSE onze ziso ons bevorniso. Yeah. Yeah. Sunshine Chicago. Sunshine Chicago is Peiteka. Is Peiteka. Is Peite Nyonis. Yeah. Yeah. So we are working to go there. Yeah. Je was nie gaat van Oponkopani. Moet daar in oor wat scoop mag gekeken. Ik is het leven. Je was gaat jaren na jaren van 25 skok ladies van Zangomas. Je na ene moet daar stokken gezet het gezet ja tam. Ja tam. Die stapelen staan. Maar dat wat ze je ma en je pa gebied Sunshine Chicago. Ja. Hier zo die double Z je kan om niet beat. Ja. Maar dat wat ze onze clever. Ja. Je telefoon. Yeah. So just one of them. Is a clever. Yeah, it's a clever work. Je telefoon. Yeah, it's a clever work. So it is niyami ibenjalo and then kwathola ukuthi mina ngihlushwa ngokuthi bafuna ukulala nami nje. Yeah, no ngokuswa kahle. Into yakhona vele wonke umuntu makangena bafuna vele kube njalo. Yeah, because angenanga sengiyimboza. Yeah. Yabona unentshebe noma ngene ngintwana esimart. Right, yabona. So ngasurvive kulezo zinto. Yeah, usurvive kanzima. Yeah. Zacishe zangimoshela nethikithi because kwesinye isikhathi bengiyilwa ngezandla. Yeah. Ukuthi ngiziprotecte lemboza ngifuna ukulala nayo. Yeah. Uyanderstand? Ngikuzwa kahle. Then nga-understanda nomthetho ke. Yeah, ukuthi inombolo yini inombolo kahle kahle. Ngayifuna ngayenza research nami ngayifuna. Yeah. Until ngaze ngawuzwa ukuthi nginobuNkulunkulu mina kuyo. Yeah. Lento le idemonic. Yeah, it's demonic. Yeah, lento le is demonic. Yeah. Ngiyibone ngami. Yeah, I can start. Yeah. Ngibone ngami. Wena self ulithathile inamba mara wabona ukuthi this thing is demonic. Ngafuna ukuphuma. Wafuna ukuphuma. Azange khonakala. I was gonna die. Angathi manje mawuphuma. It's one door in, one door out. Yeah. Point of no return. Thank you. Basho kanjalo. And then same time masengiyazi le yami Big 5. Yeah. Sengikhuphuke ngama ranks. Yeah. Ngathi hayi man. Mina ngiclever mina. Kahle ukudlula lento eniyenzayo. Yeah. Yabona? Yeah. Ngarabhela nyana, ngarabhela nyana. It was the last day Yeah. Yeah. Promotiwa. Yeah. Yabona? Yeah. And then ukuthi mangicede ukupromotiwa, that's when iwisdom iloko yangena kimi. Yeah. On my own, ngingatshelwa umuntu ngingamamela umfundisi. Yeah. Yamthola. Yeah. Until ngaze ngabona ukuthi man, number 5 i-right le nombolo kimi ngoba basebenzela kuya ngaphandle. Yeah. Mara izinto abazenza within the number. Yeah. Phakathi kweGermany. Yeah. Akusizo. Yeah. Kunabotsotsi. Yeah. Yabona? Yeah. Ngoba bona ama-traitor. Kunama-traitor la. Yeah. Yabona? Khona abawuphulayo nomthetho abangalandeli imithetho yenombolo. Abazidalela ezabo ezikadalawane. Ekungafanelanga zidala. Badla ngenombolo. Yeah. Yabona? Bayacapitalize ngayo. Yeah, lento le igcwele but abanye badla ngothando la ngaphandle bathi bathanda abafazi kanti bafuna ukuzobabulala umthanda kanjani umuntu embulala bafuna ukuzobahlokomeza bamshaya omunye umuntu makathi ufuna umfazi ufuna islave ngibuza intwana zami nolilasi ngathi intwana ufuna umfazi onjani athi ngifuna umfazi ozongiphekela uzongithi hey futhi ufuna ineni lo muntu yeah lahlekile kahle yeah akafuni ineni angithi ungazitholela yona Bonaba bomama bagcwele la uzozongwashela uzozongayinela ngembadale aphuma kanje. So nasenombolweni kunabantu abadla ngenombolo basibizele enombolweni. Khumbula ukuthi enombolweni mongena abakutshela izigcwele. Yeah. No one has got them izigcwele. Bakushashaya. Just nje bafuna ukufaka lento. Uthi ungene. Mase sewungenile ke. Siyakhala. So kuphuma ama true colors. Yes. Good no J Simegamisto nje.
just mekamkam nje ekumujokwaba yeah ekumujokwaba nje mekandelela mo differentes mothakat batse jesa blome jesa free blome van Germany van in Germany umusadi wa Germany yiko ngithi but ma orange akuna 26 elincane yeah akuna big 5 elincane yeah akuna 28 elincane zonke le inombolo ayikho omncane onyana laba mase ngiyibeka kahle ukuthi umphakathi understand babekelwe lapho ukuthi bazoveza ifiso sabo laba abadala yeah wanjalo hakele sexual what yakuba fanele wabona yeah that is why ba register that is why ba ikenya ko left yeah wayibona la maye ngapha ku left kusho ukuthi ije sa free blown uyayibona ina B yeah ayina B yeah which means you are not a big 5 iB awuna biwe wena kumele uyilanda uzoyigijimisa and abothisha bakhona badla iboni bonke bona you must pay them ngokuthi balale nawe mabaqede ukukunikeza inombolo and into engayibona bona abantu abaningi back initiate abantu ababhaya bayicavi no let me make an example ukuthi out of 1000 yama big 5 abantu abazi inombolo lapho maybe 22 22 out of 5,000 22 nje laba abanye nje baya free flow and kule 22 i12 nayo ayiyazi kahle and kule 10 esele i5 nayo